Mhlawumbe umuntu akabingelele futhi kuba bukeli be-Transformation Live. Siyazi ukuthi we are being followed by even by the people from outside the country, from Nigeria, from Mozambique, even from overseas. Siyaxolisana ukuthi sibuye sishuthele endaweni ezihlukene, mhlambe abanye bazodisturb i-background engemuva and all that, but we are trying ukuthi sishintshe from using one background. Siyacela ukuthi ni keep on following, ni subscribe, ni share, and also don't skip the ads. Kulezi insuku ngibhala kakhulu ngeinkabi. Njoba sikhuluma kakhulu ngeindaba zasejele, hayi ngoba futhi sithanda ukuthi abantu beye ejele yini, kodwa ziningi yabo nje ngithole inqwaba yama calls kuba families, kuma families aboshelwa abantu. Abanye uyabona ukuthi mhlambe baboshelwe isihlobo sabo. It's either baboshelwe isihlobo sabo noma baboshelwe ubhuti wabo noma baboshelwe noma baboshelwe umuntu nje wasemndenini. Khona abantu abangifonela kulezi insuku kakhulu, uthola ukuthi kade kuboshwe, khona nje umunye usesade ngifonela kade kuboshwe ubhuti wakhe wagwetshwa. So mabe usegoli ubhuti wabo necala lenzeke eGoli, bona basemakhaya. So ubhuti wabo mesegwetshiwe, khona lento eyenzakalayo ukuthi ekhaya makuthiwa usibani wenza icala eGoli ebese eboshwa, mhlambe after 3 days bese yadedelwa ngebhayili, bese ekhaya nihlala phansi ni relax, ala attend icala yedwa. Icala ke liyawuthatha ngisho u3 years 2 years kuya ngokuthi ubufakazi buhlangane nini. Uma esesuka, umuntu esegwetshwe bese kuba ifamily sukuma, uyangibuza ke lo sisi ukuthi manje bengenze njani. Ubhuti wabo uboshelwe icala loku rape, uboshelwe icala le rape, usegwetshiwe, ugwetshwe life. Uthi lo sisi kimi ubhuti wakhe akalenzanga icala futhi ne DNA ayitholakalanga, ayikho into emhlanganisa necala. Kusho lo sisi, uma ngimbuza lo sisi ukuthi ukuthatha phona ukuthi ubhuti wakhe icala akalenzanga, ne DNA ayitholakalanga enganeni nani, ukuthatha lokho ukuthi hayi sitshelwa uyu ubhuti. Uma kusumtshela umuntu ukuthi uyazi ukuthi ubhuti wakho ungenza ukuthi uqamba amanga, noma nani khona nenkantolo la isasingekho, mawusumtshela umuntu ukuthi uyazi ukuthi mhlawumbe ubhuti wakho uqamba amanga icala walenza, ukuthi phela nina nazi, bese bethi hayi ubhuti kodwa ngikholwa ukuthi ngabe walenza icala nani. Kunenkinga ke lapho mawusuke uzotshelwa umuntu owawungekho enkantolo egwetshwa, owawungekho enza icala, ebese ethi yena icala akalaza akalenzanga, kodwa inkantolo imtho kuyenzeka vele inkantolo imgweba umuntu icala angalenzanga, kuyenzeka lokho. Kodwa abantu abaningi bengakhohliswa ngabantu abasuke uyabona nje lo sisi ngathi akanikeza ubhuti wakhe inamba yami, ngoba kunezinto engangizombuza zona nje ezimbalwa bese ngisheshe ngimbone mawukuthi uqamba amanga. Kodwa nje abantu abaningi bawenze. Ngakhuluma ngodaba lapha lo sisi wase Soweto okwathi ubhuti wakhe alamana la umama wakhe edlwengule ingane yakhe lo sisi, kusho ukuthi edlwengule umshana wakhe, wamphikela usisi lona ephikela ubhuti wakhe wayezoshada ngoDisemba,
wamphikela wazwalala ngomhlane. Ingane emayisho mabeyibuza ingane ukuthi ubani okwenze nje, ngoba ingane yayibonakala ukuthi idlonguliwe iphuma nanegazi ngaphansi. Mayibuzwa ingane ukuthi ubani okwenze nje, ithi ingane umalume usibanibani. Imbiza ngegama, ithi umalume usibanibani. Ephika lo sisi efuna ukukhomba omunye umalume waphesheya komgwaqo, ethi akusiyo usibanibani, ephika ukuthi she was in denial, ekuphika nje ukuthi kanti iDNA izofika iveza ukuthi umalume ubhuti wakhe lo sisi odlongula ingane. So ngiyayazi lento ukuthi uma uboshela umuntu wakini bese ucabanga ukuthi icala kalenzanga kanti icala ulenzile. Ngisho kanjalo kubantu abadajwala kungifonela and all those things, ngithi nizothini bawuthi umfowenu ulenzile icala bese bethi hayi angikholo ukuthi ulenzile. Ayikho into enjalo. Everyone is capable of making any crime la eSouth Africa. Anyone, everyone, wonke umuntu nje, noma ngabe umfundisi, noma ngabe uyini, noma ngabe uyini, akekho umuntu ongadlule ongekho capable of raping. So enza icala umuntu bese uthi wena ngoba wakini bese uthi akalenzanga icala, that's another thing. So ngike siyakwazi ukuthi ngizokhuluma ngakho lokho ukuthi abantu baye beboshelwa ubala, siyakwazi lokho, kodwa futhi singabaphikeli nabawenzile amacala. Ngike ngakhuluma nje nensizwa iseSun City, insizwa yalapha ya eMsinga, uThemnkosi Dladla waseMsinga. Lensizwa ilokhu iboshwe 2018, May 2018, iboshelwa nje icala lokuthi yabamba inkunzi ingekho, ingazange ibambe. Njoba ngisakhuluma ngendaba yabantu abasuke ababoshwayo beboshelwe umuntu aboshelwe icala ngalenzanga, iyenzeka leyo nto. Ngihlale ngikhuluma ngayo, ngifuna ukucaphuna udaba lwensizwa yaseMsinga. Ngifuna ukuthi uzwe ukuthi uma kusokukhulunywa ukuthi icala limbula ingubo lengene, limbula kanjani. Uma kuthiwa icala limbula ingubo lengene, ukuthi limbula kanjani, nanokuthi mangisuke ngithi ejele akuhlala abantu abenze amacala, kodwa kuhlala abantu abatholwe inkantolo ukuthi benza amacala, ukuthi ngisuke ngisho ukuthini. Kunensizwa nje yalapha ya empeleni lapha ngoLwesine lwangomhla ka10 May 2018, lapha ya eMidlands khona indawo ekuthiwa iMiddle Point, lapho ecomplex nje eneyitolo. Ngomhla ka10 May wango2018 kwabanjwa inkunzi uPick n Pay, ubanjwa zinsizwe zayihlomile zawubamba zahamba nemali ngomhla ka10 May 2018. Kwase kuthi after 2 weeks, emva kwamaviki amabili, kwahlasela amaphoyisa lapha ya erank, kwahlasela amaphoyisa erank eMidlands. Afika amaphoyisa ekseni ngo7 kungazelele umuntu, afika abamba insizwa eyayikhumashela lapha ya eyayi-rank manager. Afika ithatha amaphoyisa leyo nsizwa ayibamba, athatha ngenkani ngendluzulu. Yazi ke amaphoyisa mayezothatha umuntu ukuthi enze njani. Ayithatha amaphoyisa aseyibuza ukuthi wawukuphi ngomhla ka10 May, ubukuphi ngoLwesine lomhla ka10 May, shooting after 2 emva kwamaviki emavikini amabili edlule. Mayithi yachaza lensizwa ukuthi hayi mina ngihlale ngila erank nje ngoQ Marshall la, ngiyasebenza eMidlands eGoli. Ayithatha amaphoyisa
ahamba nayo e-police station. Bathi mabebuza o-driver erank ukuthi yini kwenze njani kwathi hayi sisafuna ukukhuluma naye lo kancane. Leyo nsizwa uThemnkosi Dladla walapha eMsinga esigodini sasepholela. Bayamazi nje abaningi behlala lapha ehostel eMzimhlophe khona lapha eGoli. So uthema ethathwa uThemnkosi Dladla beya naye e-police station. Afika athi ukumthinta amaphoyisa amfaka ishubhu ukuthi kufanele akhiphe o athi mayimthatha amaphoyisa rank aqala naye endlini ehostel. Mayifike ehostel abhudule endlini yakhe angathola lutho ayisehamba naye eseya naye e-police station. Mayifika lapha amhlohla imbuzo aphinda ahambe naye ayo bathi ke ayethi amaphoyisa basuke bekubhuka out. Uma nje amaphoyisa ekubambile mhlambe e-station samaphoyisa agcine e-police station bese kufika abaseshi bethi sicela ukumbhuka out ubani ubokwazi ukuthi usiyofa lapho ke usiyobanjwa nje kabuhlungu kabi ngeshubhu. Ngiyaxolisa ukuthi nasemaphoyiseni sengiveza imfihlo zawo kodwa ke it's a public information. Lensizwa bayishubha kwasho ukuthi icala elazi kwashaya umsombuluko bayesenkantolo yawubingelela imanje. Ithema isibingelela imanje sekufanele ithathwe iswe ejele sekufanele ithathwe iswe ejele lase Sun City. Kwase kungena icall yokuthi isifuna khona uphiko lwe-TRO lamaphoyisa ayespecial. Kuthe uma lensizwa yakwaDladla isisiwa eSun City kwase kufona uphiko lufonela amaphoyisa la aseMidlands kwafona uphiko lwe-TRO. Uyazi ke kuhlale kunama special investigating unit la emaphoyiseni esisesha noma specialize ngokuphenya amacala ahlukahlukene. So wayese kwathi mase kufanele aye ejele ngoba musu usejele suke seku right, musu sesitoksini nje suke seku right, suke sekungcono empeleni musu uchajiwe suke sekungcono indaba ukuthi ushubhwe nani kodwa basuke besangakushubha amaphoyisa. Kodwa ukushubha okukhulu kakhulu ilokho kwenzeka before uyobingelela imanje. Mesanda kuthatha nje kinamaphoyisa noma lapho osuku khona ilapho kwenzeka khona lapho kushubhwa khona umuntu strong. Amthatha lo mfo wamaphoyisa sekufanele emseSun City kwase lwaseluthi uphiko lwe-TRO lathi no sifuna ukukhuluma naye lo muntu lo sicela ningamdedeli sizombhuka out. Bamthatha bambuyisela e-police station kwathi ngo-12 ebusuku ngawo umsombuluko ngo-12 futhi sekungolesibili ekseni eNtathakusa bambhuka out. Bafike bamshubha ngendlela ongayazi kwasho ukuthi icala kalazi. Yena usebenza erank eMidland uyi-Q Marshal. Le complex elapha yaseMiddle Point uyayazi, wezwa futhi noma kuthiwa ibanjiwe ngoba vele usendaweni. So amshubha amaphoyisa e-TRO waze kwabonakala ukuthi no lo muntu lo elinye iphoyisa laze lamsola ngesikhathi bemshubha selileli iphoyisa. Yazi lo muntu lona lo muntu lo manayi bengafanele akusiye lo muntu esimfunayo lo esimfunayo ngathi ilo esike samhupha. Ukhona omunye ababekade bebamba igarage khona lapha eMidlands okuyiyena okusola oluthiwa ekhona kulezi insuku zayibamba uPick and Pay walapha eMidlands. So amaphoyisa ayisabona ngathi akusiye lo muntu ayisekhuluma ukuthi ngifuna uzwe ibhadi makuthiwa icala limbule ngoba lengene. Laba baseshi basebevumelana ngokuthi hayi lensizwa siyibuyisele emuva
ngoba asikutholi lokho esikufunayo kuyona. Kuthe nje mabesho njalo kwavele kwafona uphiko lweprovince abaseshi labaqhamuka kwiprovince laba iunity le okuyiyona yafonela lamaphoyisa yathi hey, lo muntu lowo siyamdinga, sifuna ukumbona ngoba siphethe ilist la, sifuna ukucheck ukuthi akekho kwilist yethu. Kwase kuphoqa ukuthi ke manje lamaphoyisa bekhuluma indaba kumdedela umfo kaDladla angamdedeli, ayesemthatha semhandover kule phoyisa eprovince. Ayike lawo maphoyisa ke ngiyawazi awadlali lokho ukuthi awaspetuli lamaphoyisa. wayise umfo kaDladla wathathwa yilolu phiko. Lolu phiko lwaliphethe list, lwafike lwamshaya lwamshubha ngendlela strong lathi uzobakhipha bonke laba bantu. Uyabona ke mushawa ngamaphoyisa icala ungalazi, ungazi ukuthi yini ozoyiveza. Wagcina umfo kaDladla esebona ukuthi uyafa, wagcina esebona wabona igama kuyilist lenye insizwa yakwaNtsele naye ihlala ehostel emzimhlophe eyangakubo lapha eNkandla, kodwa yona behlukene ngegodi kodwa bayazana abajwayelene ngenxa nje ukuthi wabona igama layo. Wayesethi usibanibane engimaziyo mina ukhona lapha emzimhlophe hostel, usibanibane engimaziyo yakwaNtsele lensizwa ayikhombayo. Angithi naye njobe akasazi ukuthi uzokwenza njani. Uyabona ukuthi useyafa manje, akasazi ukuthi uzokwenza njani. Wavele wathi ukhona usibanibane engimaziyo, kwathiwa ukuphi, wathi hayi usehostel. Wayesethi wathi ubani mawukwaveza igama elilodwa ke emaphoyiseni usuku usuyilayileke, asuke sefunane lesibili. Kwathiwa ubani omunye, wayesethi hayi ukhona futhi nomunye usibanibane engimaziyo, kwathiwa uphi, wathi nawe usehostel. Wagcina ekhipha insizwa yakwaNtsele lapha esigodini sasemfongosi. Wayesekhipha nenye insizwa yakwaMkhize esigodini sasemwane khona eNkandla. Ubakhishisa ukuthi kufana amagama nje, ubakhishisa ukuthi kufana amagama. Lolu phiko lamaphoyisa lweprovince lucishe lisebenze ngendlela efanayo neEST. Ngake ngachaza ngikhuluma ngeEST ejele ukuthi inhloboni yabantu noma isebenza kanjani. iEST makuthiwa ikhipha endlini ejele, njoba ngangisho nje ejele khona ngisho amakhehla amadala obaba nje sebekhulile, ukuthi mangena iEST imdodovu nje ngeke ikwazi ukusuka, iyagxobeka yenze. So akayikhahlela iEST lawo makhehla bese kubuza ukuthi iphi imfene wena nje obulapho ubani othakatha. Impendulo ofuna ukuthi uyinikeze iEST wena njengobaba noma njengaleli ikhehla libuzwayo, kufanele ukuthi isekhaya. Ufuna ukuthi ngayishiya ekhaya gogo, ngoba muthi ayikho uzoshayela ukuthi uthi ayikho. Kungcono ukuthi uvele uthi ngayishiya. Ngamkhumbula nje omnye ubaba wangapha nongoma ayihlala embuza njalo iEST mayiphume vele dewa kuthakatha abane ekhaya nje ubula, ngoba kufanele abone uyigadela imfene yakho nje uyathakatha. Yindaba nje ubula ejele uzokwenza la ejele. So isike ibuza iEST ingafune impendulo, isunganendaba nempendulo, kodwa isike ifuna ukuthi lokho ozokushona kube ukuthi kuhambisana nalokho bona abakufunayo. So nalolu phiko ke lwathi malumshaya umfo kaDladla sebona ukuthi uyafa, wayesefanisa mina njengoba ngumenzi ukube la kuyilist kuzoba nomenzi. Uma kukhona umuntu oshawayo owazi umenzi oyimina, uzothi ukhona umenzi engimaziyo engimazele endaweni yasekuthini, bese abalanda amaphoyisa umfo kaMkhize nomfo kaNtsele laba ababekhishwa yilensizwa yakwaDladla uThemnkosi, abalanda amaphoyisa abashubha nabo abashaya benganalwazi, kodwa umfo kaMkhize wayenaso ke isibhamu yena sisemthethweni. Amshubha amaphoyisa kwaze kwaba ngempela kuyabona ngathi laba abantu abazilutho, kodwa ngenxa yokuthi usebakhiphile lo uDladla sekufana nokuthi khona abakwazi. Kumanje ngikhuluma ngabantu ababoshwe 2018,
kumanje base Sun City from 2018 base Sun City batrialela nje leli cala lokuthi kwabanje uPick and Pay lapha. Ngisho i-footage yase Pick and Pay eMidlands iyayiveza inkabi ezayizobamba inkunzi, kodwa akucaci kahle ngoba i-vivid i-footage kwesinye isikhathi insizwa lezi ezibamba uthi mayigqoka isigqoko nje noma igqoka ikepisi omunye umuntu akabonakali kahle, so akuhlukaniseki kahle, kodwa nje basengaphakathi bahlezi nje. Ngisho umndeni walezi insizwa umndeni wakwale insizwa yakwaMkhize nomndeni wakwale insizwa yakwaNtsele bake bayizonda lensizwa kaDladla, nazo lezi insizwa yakwaNtsele neyakwamkhize bake bamzonda uThemnkosi Dladla bemzondela ukuthi wababophisa. Kodwa ngithema ngikhuluma naye washo ukuthi sesakukhuluma lokho ngoba nami angangasazi ukuthi kushuthi ibhadi nje la kwaba ukuthi uMkhize noNtsele bebe namagama la kule list yayiphethwe uphiko leprovince, kube namagama afana nawabo ngoba uthi naye emqondweni kwavele nje wathi mayibuzwa ilist ukuthi ubani omaziyo kule list uzobakhipha bonke labantu, bamshawaze wavuma igama kuphela nje. So wagcina ezibophisa kanjalo lezi insizwa, kodwa ithena zo mase eyibona amanye amacala nezinye igameko zokuboshwa kwezinye insizwa njengoba sizingaphakathi zaseyibona ukuthi umfo kaDladla noma sibophisa saphelelwa imisebenzi, kodwa ayikho into esingathi simzondela yona ngoba kushuthi this is our South African justice system, kushuthi yona indlela umthetho lo osebenza. Ayikho abamzondi kumanje baxoxisana base Sun City ngaphakathi ejele. So uma sikhuluma ukuthi icala lembulungubo lingene, sisuke sikhuluma ngalezo zinto, sikhuluma ngezinto ezinjalo ngoba mhlambe wena kungenzeka uyihlalele ekhaya kini nje kuvele kuboshwe umngani wakho, futhi noma kungeyena umngani wakho aboshwe, ebese kuthiwa akakhiphe abantu ayenzana becala bemshuphe wayekade engekho ecaleni. Uyazi ukuthi engagcina sethi mina ngangingekho ecaleni, ngisho ningabuza usibanibani, ngisho ningabuza umenzi. Lokho nje ukuthi ngisho ningabuza umenzi engisho ngoba ngomngani wakhe, azosuka amaphoyisa eze kumina, azofika ngishubhe nami ngiyoze ngithi angazi mina kubuzana usibanibani, ngisho hayi ngoba kukhona engikwaziyo yini, kodwa ngenxa ukuthi lamaphoyisa ashubha nayo ayazi ukuthi ilead noma umkhondo utholakala kanjani, ayazi nje bekushubha nje igama ozolisho nje, ayazi ukuthi ngeke ulisho lingahlangene necala, kanti kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi igama ulisho lingahlangene necala. Masikhuluma ukuthi icala limbulungubo lingene, sikhuluma ngento enjalo.